Sanibonani, welcome back to enye video. Welcome back. It's home Nkosinaphili Nyabangakhulu for joining. Wakhohlwa subscribe, like video, share video as well as buka my ass. That will be helping your sister a lot. Thank you very much. So now guys, kule video engizocela sikhulumeni ngendodana ke kaSonia Mbele. Okuyona into engafuneki ke bafowethu kunjena nje kunabantu ababesikhuzile bathi kuzomela nithi uDonell Mbele nim address nje ngoba enguDonell Mbele ningalokhu nithi uSonia Mbele this uSonia Mbele that ngoba igama lika Sonia njalo liyangena mangabe ke uDonell emosha etrenda on social media kuthiwe ke uye wadlungula uye washaya intombazana uye wathini kuvele kuthiwe Sonia Mbele son everywhere. And ngize ngasho kwenye video ngathi I think simply because umama wakhe she's a celebrity, so abantu sicabanga mhlambe uma sengathi Sonia Mbele son and at least sekuzokwaziwa ukuthi kukhulunywa ngobani, because uDonell Mbele is not that well known. Noma ke nje sizoqala ukuba well known because of lezi zinto zakhe nje ezingachazi at all, you know what I mean. Bebengekho abantu abazi uDonell Mbele kakhulu, so most of the publications kuvele kuthiwe Sonia Mbele son ngoba ngathi Sonia Mbele ke abantu sebeyazi ukuthi indodana kaLuya yasisi ebona kunje nje bafethu kuba celebrity. Ngike yabona oFaith Nketsi ngesikhathi ke ku trend indoda yakhe le scam abantu senzeni bafethu bekuvele kuthiwe Faith Nketsi husband nalapho sebehlukene bekule kunje kunjalo. I think nje uma uphila nomuntu who's in the public eye, okay, kuzovela uqale lakhe igama before kuze la lowo muntu. Yona into eyenzekayo bafethu ngoSonia Mbele selokhu nje indodana yakhe ivela kuthiwa yenze lokhu. So kwembone kunedaba abalibhalile by uNonkululeko Mhlapho ethi yena iAMPA iyaxolisa ngokugagula ke igama likasazwa ecaleni lendodana, so which means baye bahoxisa ke lokho abakushiya kufaka nje igama likaSonia Mbele baye baxolisa but siyaxolisa. Umshushisi womphakathi ke uhoxise istatement siveza igama likasazwaye ongunina womangalele ecaleni lokudlwengula nokushaya ke. Sikhona lapha le statement you guys ngizosifaka on my screen because mina nginenkinga yamehlo bafethu and I don't like glasses, so sometimes kusekubhale nje you know in very small writing onga ukuthi I find difficulty in reading, okay. Na ukuthi iNPA yenza lokhu nje kusuke ukukhuluma enkundleni zokuxhumana abantu bebuza ukuthi kungani ke besebenzisa igama lomzali ongathinteki kuleli cala nokuyinto engenziwa uma kukhishwa ke imibiko. This is into abayibhale bathi abanye abantu bathi ke uyise waleli bhungu udume kakhulu ukudlula unina ngoba phela ungummeli futhi uke waphatha izikhundla ezinkulu nezihlonishwayo kuleli ukuba iNPA ibifuna ukugqamisa umzali bekumele igqamise ke uyise kunonina ongumlingisi. So lokhu kumayelana ke necala likaDonell Mbele elavela mhla intombi yakhe imsola ngokuyidlwengula kabili. uDonell uvele ke enkantolo yeMatsheranburg ngomsombuluko kwadedelwa ngebheli ka1000 rands. So yilona daba ke lukaDonell obelukhona laphana kuthiwa ke iNPA iyahoxisa ke ukusoloko nje isebenzisa ke igama likaSonia Mbele lingena lapha nalapha ekungamele lingene khona. It's not only bona kuphela ebafethi everywhere ekukhulunywa khona ngoDonell Mbele kuvele kuthiwe ke Sonia Mbele son. Angazi bafe isho la comment section, like video, subscribe, share. Sizobonana kwenye zolandela. Bye. Okay, so asibuyeleni back to double cup episode more ke no film Mhlongo. Angithi siyazi ukuthi bekuthiwe ke liyaqhubeka icala labo, and I think lizoba bekuthiwe is a 3-day trial, something like that. Uma ngingaphazami ke sebebuye babhala ngalo kuthiwa ke Indlovukazi yeGqom uBongekile Simelane Bongekile ithi ngibuyele emva uBongekile Babes wodumo Simelane Maphumulo hayi bafethu indelento hayi bo uBongekile Babes wodumo Simelane Maphumulo bafethu uyaliphika ke icala lokushaya umdayisi wenqaba uphilisiwe Philip Mhlongo ngoMarch 12 nyakenye. uBabes bekhuluma manje ngesikhathi uqala uqulwa ke kweleli cala inkantolo yemantshi yaseThekwini namhlanje ubevele phambi kwemantshi uNtokozo Myeni nomshushisi uNtokozo Ngema. So kube sekubizwa kufile ukuba azochaza ukuthi kwenzakalani ngosuku ke lwesigameko. uNkosikazi Mhlongo uthe kwafika uBabes wodumo esitolo sakhe sezingubo esiku-West Walk eThekwini ehambisana nonogada nabadansi bakhe. Uthe babebonakala ukuthi baphakanyelwe imimoya, so uthe baqala bathi bafuna ukuzobona izimpahla zakhe. Kodwa kwathi ke esangweni uBabes wavele wambuza ukuthi ulifake ngaliphi igama lami embhalweni wakho waka Facebook.
uthe wabe ke eseqhubisa ke impama lapho. So unkosikazi Mhlongo uthe wabe sevula isango ephumela ngaphandle kanti uBabes noNogada bazomdosa bamhlanganyela wathi wasizwa ke ukutheleka konogada basebhilidini. Eqhubeka unkosikazi Mhlongo uthe uBabes baqhubeka bayongena phakathi lapha asebenzela khona bafike bafuna ukucekela phansi impahla yakhe. Uthe nalapho ke wasizwa uNogala baku West Walk ababakhipha basebenxusa ummangalo ukuba abuyele ngaphakathi maqede ke akhiye isango ukuze oBabes baphume baphele kule ndawo nebala ke uthe oBabes bahamba bangabe besabuya. Ebuzwe inkantolo ukuthi ukhona yini owayeqopha lesi sehlakalo. Unkosikazi Mhlongo uthe kwakungamakhamera aku West Walk ayethwebula konke okwakwenzeka. Udaba lwevideo olwenze lolu daba lwaguqa. uBabes utheleke inkantolo ephelezelwa ke nguyise umnumzane uWelcome Zimelane kanye ke nomunye wabadansi bakhe kuphela lapho kuhlala khona izithameli bekushaya nje umoya. So lo mculo odumo ke lwengomethi wololo ubeswenke ngezimpahla ezimnyama bhuqe okuyijazi nebhuluke leather ke neskipe sinemkhono emide ke namabhoot ne-leather kanti izinwele bezidawe zisagolide. Icala ke lizohleliselwa ngomsombuluko. Lolu udaba ke lukaBabes odumo noPhili Mhlongo okuthiwa ke luyaqhubeka. So usho uBabes wafika nje lapho ngamampama wavela wamusho ngamampama ke uPhili Mhlongo ke kodwa ngiziba ngathi uyaphika ke uthi yena akazange amshaye. I mean come on. Angazi bafethu ngizoqhubeka ni-update ukuthi what happened. Ngibone futhi khona libhalwe ngale ngesingisi mhlambe ke on that particular one sizolifaka ke on Philile Barbara's Entertainment. Okay, make sure guys you are subscribed to wonke ama channel omabili because sometimes if ngingapost umgosi noPhilile ngipostile ka Philile Barbara's Entertainment, if ungabona ngale ka entertainment ngingapostanga yazi ukuthi ngipostile ngapha. So make sure ukuthi you are both on both channels, sorry, bese uyafaka notification bell yakho on ukwenza njalo makune video and then you get notified. Okay, thank you so much ukuthi ubukele video. Asihlangane njalo kwenye zelandela. Bye.